Abantu baseMabheleni bazalwa yindoda ogama layo kunguBhele, indodana kaDlamini wesibili. UBhele lona wayelamana noZingili noNkosi wesibili ogcine ezala abantu baseMahlutsheni. Singasho nje ukuthi laba bantu bakwaMbhele bahlobene kakhulu nabantu baseMahlutsheni kanye nabakwaDlamini, yize iningi labo lingasabazisi kakhulu lobu buhlobo balezi zibongo ezintathu. UZingili uzala isizwe samaZingili, uBhele yena azale esakwaMbhele. Sizongena-ke ngokuhlukahlukana kwezindlu zamadodana, kodwa okwamanje ake sibheke umlando waseMabheleni. Umlando usitshela ukuthi abantu bakwaMbhele babedume ngokudla abantu bengamazimzimu. Abantu bakwaMbhele kwabangeside isikhathi baziwa ngokuthi bangamazimzimu, behlala endaweni yabo kwakuthiwa kuseLenge. Ilenge lena-ke yintaba eseMnambithi ezansi nomfula iWashbhange. Ibhekane nentaba yaseMhlumayo. Ngesilungu-ke le ntaba yaseLenge kuthiwa yi-Jobstown. Kwakunemigede kuleya ndawo. Kuthiwa laba bantu-ke kabaqalanga baba ngamazimzimu, kodwa benziwa yisimo sendlala. Kwathi-ke ngenxa yokuntuleka kokudla baqala badlana bodwa, kwaze kwathi nabantu abedlula ngendlela bangena ogibeni lokuba badliwe ngabantu baseMabheleni. Kwaqala lapho-ke ukuba kuthiwe bangamazimzimu. Kuthe ngesikhathi senkosi uSenzangakhona kaJama yaqala-ke yabacela laba bantu ukuba baphume emigedeni yasentabeni yaseLenge bahlale nabantu. Umholi wamazimzimu ngaleso sikhathi kwakunguSompisi kaGuqa. Nguyena-ke wabona ukuthi akulungi lokho okwenziwa ngamabhele, ukuthi adlane wodwa. Wasebaleka-ke nabanye ababengakuthandi nabo lokhu. Bawela uMzinyathi bayokhonza kwaZulu ngaphansi kaSenzangakhona. Umuntu ogqame kakhulu-ke kulaba bantu nguSompisi kaGuqa, kaMsaleka noNtshingila. USompisi ubengahambisani nokudla abantu. Usuke nabanye-ke ababengahambisani nawo lowo mkhuba, behla nezwe-ke bazokhonza kwaZulu kuSenzangakhona kaJama. Ngesikhathi bezwa-ke beza kaZulu, babeqhuba izinkomo zabo. Babonakala ngezintuli ebezisuswa yizinkomo. Phakathi-ke kwezingane zikaSompisi ayehamba nazo singabala inkosana yakhe, uGwatshaza, uNdlela, uMahawule noBhibhi indodakazi. UNdwane-ke uzalelwe kwaZulu. Kuthe besanda kufika kwaZulu, inkosana uGwatshaza yashona. Ekufikeni kukaSompisi kwaZulu, uzakhele igama enkosini uSenzangakhona ngesikhathi ezocela indawo ezokhonza enkosini. Imbuzo ukuthi ungubani. Zayichazela-ke izinduna zayo inkosi ukuthi ungumholi walaba bantu ababonakale ngezintuli ngesikhathi behla ezintabeni nezinkomo zabo. Inkosi kuSenzangakhona ithe, "Oh, ningabakwaNtuli zankomo." Kusukela lapho-ke kwabe sekuthiwa bangabakwaNtuli. Njengoba kushiwo ukuthi uSompisi uzakhele igama endlunkulu, kwazise wayenobuciko bokupheka izinkobe nenyama. Ugcine esephekela inkosi uSenzangakhona lapho wazithola esebizwa ngoNkobe. UBhibhi indodakazi kaSompisi igcine igane inkosi uSenzangakhona, yazala uSigujana nendodakazi uNomqotho ogane inkosi uMlandelwa wakwaMthethwa. USigujana-ke uhlale esihlalweni sobukhosi ngemuva kokukhothama kwenkosi uSenzangakhona, kodwa akahlalanga isikhathi eside ngoba ubulawe kwangena umnewabo uShaka. USigujana-ke ubulawe nguNgwadi kaGendeyana waseMambedwini, engumfowabo weLembe ngonina uNandi. UNdlela kaSompisi-ke ekufeni komnewabo uGwatshaza nguyena obeyinkosana. Inkosi uSenzangakhona ibuthele ebuthweni lakhe lentontela. Ake sibheke abakwaShabangu. Abantu bakwaShabangu baphuma kubantu bakwaMbhele. Bekunendoda yakwaMbhele ebibuye iphindelele izofuna uyise ayihlomulele emfuyweni yakhe. Kuthe isibuye kwesithathu-ke uyise wakhuza wababaza ethi, "Kanti uyashabanga manje wena ndodana." Wayiqonda ukuthi iyabagebenga noma iyabaqola ngoba phela ukushabanga kusho ukuqola. Kusuka lapho-ke le ndoda kwaba nguShabangu nabantwana bonke bendlu yabo babeke sebebizwa ngabakwaShabangu. UNdlela kaSompisi-ke, kukhona-ke noNdlela kaSompisi wayebambe elikhulu-ke lena iqhaza embusweni wakwaZulu ngoba nguyena osindise umntwana uMpande ekusocongweni yisilo uDingane. UNdlela kaSompisi ke ube ngomunye wezinduna zeSilo iLembe. Ngesikhathi ke sokubusa iNdunduma yaseMgungundlovu inkosi uDingane ube ngundunankulu wayo nezimpi ayezikhipha zinqoba, ngaphandle ke kweyaseNcome neyaseMaqongqo eMagudu. Kulezo zimpi yehlulwa ke yeSilo saseMgungundlovu. KwaMbhele ke kuphuma oShabangu, oNtuli, oKhuboni, oMdletshe noMakwaza. Kanti futhi ke kukhona namanye amaBhele aseSwazini namabhele aseZimbabwe. UNdlela ke noma ezokhumbuleka kakhulu esigemegemeni sikaDingane lapho abulala amaBhunu ayeholwa nguNkamunda nawo uPiet Retief ngoNhlolanja ziyisithupha. Nalapho-ke amabutho kaDingane abulala khona insalela yamaBhunu kwaNobamba. Kodwa-ke uNdlela walwa kakhulu ezimpini zikaShaka lapho wake wagwaza amanxeba agcwala umzimba. Bamshiya bethi ufile kanti cha uzovuka umfokaNkobe. UNdlela-ke wazala uGodide yena owafa elwelwa inkosi yakhe. Sokhumbula